manje uba yiphatha le ngoma nje ngifuna ukuthi ukubonga nokuMthandeni ne-team yakhe being part of this song ingijabulise kakhulu yabo ngaze ngajabula yangenza nje umuntu ebantwini because i-pride ngeke size ngalutho ukuthi hayi mami nje ngiyabonga kakhulu engathi nje ngaqhubeke phambili and into engijabulisa kakhulu kuyiphusha ngayo getting ama-royalties signing i-paperwork into enkulu kabi as i-artist leyo ne especially uma usebenze nomuntu before wazi ukuthi i-percentage yakhe ubani wazi baze banginyusela ngo-15% because bathe ngiyayiphusha angaze ngikhulume ngayo banginyusela bangi-edele 15% kwamila yes MaWhoo yamazi welile baqala kumuntu olingana nogogo wami ukuthi hayi bo nkosi yami kunaye yadla MaWhoo lokuba ngisithi nayi bonke sangu mawasho sesona phela nongiza ngelingana hayibo umphoqela lesungizwe ngisaphosa kanje ngakho ngidlala ingoma phela ngize ngipost